Uhulumeni wakwaZulu Natal ebambisene nomasipala weTheku kanye nohulumeni kuzwelonke eqaleni kwaleli sonto banikezele ngezindlu eziyi113 emndenini eyakhahlamezwa izikhukhula zangoMbasa wango-2022. Lemndeni mbukeli bilokhu yakhoseliswa ezindaweni zesikhashana ezahlonzwa umnyango wezokuhlaliswa kwabantu. Ukuzwa kabanzi ngalokho sixhumana nowengamele umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal uSiboniso Duma. Duma, asikubingelele ohlelweni iziphakwa zishisa. Mhlambe nje ake siqale usichazele kabanzi ukuthi iluphi uhlelo enilandelile ekunikeleni ngezindlu kulabantu laba emndenini laba kulaba abaningi ababekhahlamezwe ikhukhula. Ngibonga kakhulu Hlasa, ngibingelele kubabukeli bakho emini namhlanje iziphakwa zishisa. Ngicabanga ukuthi uzokhumbula ke nje busukhulumile ngomlando wakhona obanzana ukuthi ke kubalwa abantu amahlamba abawu4000 ababelimalelwe izindlu nabanye abagcina behanjelwe imiphefumulo. Sinobulungu bophele babo bonke ke lo bantu. Abanye besibathathile sibabeke endaweni lezi kade sizirentile emafletini, abanye bekade sibafakile endawo okuthiwa holindela, abanye besibafakile into kuma-temporal emergency unit ukwenza sure ukuthi ke i-accommodation yakhona iyenzeka. Sesihlukanisile-ke bakhona already sebathola izindlu, kodwa sabe sesihlela ukuthi iConiopiya iyosilekelela ukuthi ithathe umthamo omkhulu. Siqalile-ke nje bosukhulumile already ngomsombuluko ukuthi sihambisa imindeni le 113 cishe namhlanje nakusasa kuzobe kungena ihlandla lokugcina. Kodwa-ke sokhumbula phela ukuthi sabe sesiyabona ukuthi ningakhulu imali ehanjiswa uhulumeni kulaba be-private sector ukuqashela abantu. Kungcono uma sesiqeda ama-TAs, kungcono uma sesiqeda ama-Transcap sibe nendawo yethu. Sabe sesithenga ibhilidi ekuthiwa iMontclair Lodge, nalo lizosifakela abantu abawu110 imindeni-ke ehlukahlukene nakhona. So sinalo nje uhlo oluphelele. Abanye already sebazithola izindlu lapha-ke ko-Adams Air, abanye ey'ndaweni ezihlukahlukene zamakhosi sebakhelwe. So kuwuhlelo sicabanga ukuthi-ke ngoDisemba siyobe sesiqedela abokugcina ngoba eConiopiya kuzobe sekunabantu abawu1200 ngokuphela konyaka lesiya kuwona. Duma, ngithi mhlambe angibuza ukuthi kulaba abasele mhlambe manibheka ngokohlelo lwenu oqhubeka ukwakhiwa kwezindlu, mhlambe ungabe bazohlomula nabo noma bazothola izindlu emva kwesikhathi esingakanani kusukela manje? Kulaba basele njengoba ngathi ngikusho nje ukuthi sobasusa siyobafaka eMontclair Lodge endaweni-ke eyihulumeni le kulindelwa khona manje, not labo lindela kade bejwayelekile, ngoba sizimisela nje ukuthi uma uzobheka ukuthi lapha eSiphingo sathe siya kwinkonki kwafanele basuswe abantu-ke mase siyazivala izinto ezinjalo. Uhulumeni-ke ngokuthenga leya bhilidi laseMontclair elikhulukazi lenza ukuthi besibalule ukuthi uma siqhubeka siba nezikhukhula ngokulandelayo ngeke kusafanele sibasusa kule flat sibayisa kule flat, siyoba nendawo yethu. Uma siqeda ukubakhela la bazobe eseMontclair Lodge sobe sesiyabasusa iyosala ingasenamuntu-ke. So ngicabanga ukuthi akekho umuntu osuke ezosala ngaphandle, wonke umuntu usuke kuzohanjwa nayo ukwenza sure ukuthi isimo sakhona sirayidi. Iloko esikushoyo ukuthi uhlelo lethu sisebenzisana nekhansela yaseThekwini, His Worship the Mayor, nawo wonke ama-councillors lawa elimazwe udaba ley'khukhula. Sine-list yawo wonke, iwona ama-beneficial list. Sekwafika noMinister Thembi Simelane, kufanele simbonge kakhulu uMagujwa ngokuthi uthe efikile wabe sefaka uchatha othi asizisheshise le process. That is why sithi thina besawohlola nje sinononkosi, kodwa ilontshe enkulu izokwenziwa umongameli ngoba iConiopiya is a mega project, phecelezi lokuthiwa ama-project amakhulu akufanele asuke ehlonzwe umongameli nohulumeni omkhulu. Uma sefika nakhona kufanele siwabeke kuleyo level ukuthi bakwazi ukuthi bazowavula bababona abantu bethinteka nabantu abasebezibongela emva kwesikhathi eside bahlala endaweni ngokuhlukumezeka. Mnumzane, ngiyacabanga ukuthi usasekhona emoyeni, siqhubeke nengxoxo yethu. Mhlambe njengoba wazi ukuthi ke isimo sezulu noma i-climate change ayiyekile ukuna noma izulu aliyekile ukuba nezikhukhula, mhlambe ingabe ikuphi enathi manikubheka ngesikhathi nikhahlanyezwe izikhukhula nakubona ukuthi mhlambe ikhona okuholela ekutheni kuqhubeke kube nesigameko noma esiyisibhicongo esafana nalesi sika-2022? Sekunokulunga nababukeli bakhe ekhaya kufanele ukhumbule ukuthi-ke ngesikhathi se-fifth term isimo sezulu uzokhumbula nje ukuthi kwenzeka into eziningi kakhulu ukusuka ngo-2017 kwaba khona iy'khukhula ezazikade zizinkulu. Uma ngabe uthi uyayikhumbula le ndaba yakudala ukuthi asethi sifunda kubhekwa imvula ukuthi mhlambe 1 in 10 years noma 1 in 20 years,
kuthe kusuka ngo-2021 nango-22 kwafika le mvula ewu-1:100 years okwase kukutshela ukuthi ziningi kufanele zenziwe njengokuthi kwakufanele sakhe i-disaster center kwakhiwa i-disaster center ngaphansi kwa-premier kwakusihlezi kalala ngaleso sikhathi esilekelelayo kukhokhtha wawusaphethwe u-MEC Dube ngaleso sikhathi ukuthi sikwazi ukuthi sibe nendawo ukuthi silibone izulu mase siyabaxwayisa abantu bakithi a-human settlements-ke nathi nohulumeni kuyiculo elibalulekile ukuthi sithi uma sikhuluma namakhosi ney'nduna angabekwa umuntu eduze kwemfula angabekwa umuntu endaweni ey'shozi lekudlalela khona izulu kukhona indawo phecelezi kuthiwa ama-wetlands le ndawo uyibona ehleli nekhwani bangabekwa abantu lapho ngoba kuba buhlungu mase kufanele sivuke ebusuku siyothatha abantu bakithi endaweni bekade inga-avoideka so cabanga nje lokho kodwa uMinister Smilane ukwasibiza kuqala unyaka sazo-adresswa umongameli ento ekade summit yakuthiwa i-Innovating Building Technologies ekutshela ukuthi sesobheka isimo sezulu manje nohlobo le-material sizobe sibuke isimo sezulu ukuze sinikeze umuntu umsebenzi so that uma kufika iy'khukhula amazwe anjengo-Japan amazwe anjengo-Netherlands sekhona ngisho amabhilidi akhiwayo akwaziyo ukuthi anyakaze uku-accommodate isimo se-earthquakes sikuleso simo-ke nathi ukuthi noma singathuthukile ngokwanele kodwa siyafuna zisinde iy'mpilo so uhlelo nesilisebenzisayo nathi lulapho even kodwa sigcize kakhulu ukuthi ama-service site lokho ofika uthola ukuthi umhulumeni through umasipala uzofika afake amanzi afake ugesi mose uyazakhela wona enza ukuthi sisimonitshe leso simo ngoba sizama ukuthi ikake ngayo yonke indlela lempi yobubha nokuthi abantu bakwazi ukuba nendawo yokuhlala so sicabanga ukuthi sikuleso simo and slowly iKwaZulu-Natal sicabanga izoba sesimweni noma kuyiqiniso phela ngeke liphiwe ukuthi cha udaba lezimali kona ku-fiscal ayikho strong ngale ndlela ukuthi wonke umuntu sengasizakala so isekhona i-backlog kodwa siyaqhubeka siyazama ukubathuthukisa abantu kodwa amathuba omsebenzi ayolekelela ukuthi-ke eventually kube khona i-state esithi akekho umuntu ozobe sahluphekile ngokwa-1955 kwe-Freedom Charter Clause. Lwandle ngoba usukhona singakakudedeli mawungathi uyabheka eindaweni eziningi zaseThekwini uzobona ukuthi abantu abaningi nezakhamuzi zaseThekwini zakhe eindaweni ezimbi noma ezime kabi eseyintabeni nakhona zakhe imjondolo mhlambe maseniqedile ukwakhela laba abakhahlamezeka mhlambe ngabo lukhona yini uhlelo oluzofaka labo abavele bakhile eindaweni ngokungemthetho kodwa abangagunywazanga mhlambe ngabe likhona uhlelo olufana nalolu uhulumeni akashiyi umuntu ngemuva kodwa-ke kubalulekile ukuthi ama-bylaws aseThekwini noma ama-bylaws komkhandlu kuyona yonke nje imikhandlu yethu in particular ama-secondary cities asuke kufanele asebenze kakhulu ukulekelela isimo khumbula phela ukuthi indawo enjengeTheku ile kusathola kakhulu amathuba omsebenzi kwakhona ama-factory khona ama-industries kukhona ama-retail khona nebhizinisi namahaba nokuchweba nohulumeni iyona ndawo vele uthola ukuthi abantu bafuna ukuthi babe seduzane sithi-ke uma sike sazakha nje izindlu kubalekile ukuthi iTheku mase lifaka-ke indawo yokuthi lilekelele ukuthi ingaphinde ibe khona izakhiwo ngoba u-70% kwela nto oyibiza ngokuthi imjondolo sine siyibiza ngezakhiwo itholakala la eThekwini uma ungaseje uyisolve KwaZulu-Natal uzobe uyiqedile ngeTheku lilodwa ngoba u-30% uqwaqwa kwezinye indawo kodwa yes sinelisi yawubonga phela ikhanseli lisuke lizoba nelisi ukuthi naba abantu abahlukumezekile kodwa ke liqiniso ukuthi bakhona abantu uthola ukuthi mhlawumbe abasuke esifundeni seseThekwini usekwahlomula emakhala esisuka khona noma kwesinye isifundazwe mase fika la bese ethola leyo ndawo akasizakali lowo muntu abanye kukhona uthola ukuthi umkhuba omumbi nje manje sawukhuza ukuthi athi mase itholile indlu abesevele labo uthola ukuthi-ke abanawo amaphepha bamnikeza imali encane mhlawumbe uthola bazofuna ukuvula ama-spaza shop eduzane asiyifundi njalo ngoba itayitela silikhipha kanye emndenini futhi aliqondene ne-individual ngempela liqondene nezizukulwane ukuthi akube sekusizakwele akasekho umuntu ozohlala engenayo i-shelter kuleyo ndawo izimo esisebenzisana namaphoyisa-ke eduzane kodwa kuhlelo lwezindlu siyalizama kubona bonke omasipala ukuthi isimo sakhona sibe ngcono kodwa kudaba ley'khukhula zaseThekwini lona-ke uhlelo lwaseConopia lubukeka lizokwazi ukuthi lisiqedelele iy'ngxaki zalabo kade singaze ba-accommodate ukuze bazogcina sebeyindawo ekahle nabo.
Duma ngithi angakudedeli ngingakawubuzi lo mbuzo kunembono eyahlukene yezakhamuzi zakuleli. Ngokukhuluma bethi ngoba sekusondela ukhetho lohulumeni basekhaya sebeqalile basinaka, mhlambe kungabe kuthini ukuphawulwa kwakho ukuthi ngabe senisukumela phezulu ngampela ngoba sekusondele ukhetho lohulumeni basekhaya, noma mhlambe kwakuvele kuseyinhlelweni ukuthi bazoqala bahlomule manje ngezindlu? Mahlase sengibe nenhlanhla ukuthi-ke uKhongolose angibeke esikhundleni sokuba sesishayamthetho for iminyaka ewu-16 ngangifike ngo-2009 lapho. Usuyabona ukuthi sekunesikhathi ngiyakwazi ukubona uhulumeni mina ohambisa iy'nkonzo kubantu kunama-election noma kungekho ama-election, futhi uhulumeni bengazathi uzobheka uhlelo ukuthi kuya ku-local government singagcina siyilimazile. Ukhumbule phela ukuthi sasicindezeleka iminyaka ewu-342 years. Vele i-backlog inkulu, awucabange nje mazothi isi-ready ikhonopia uthi ayi ngincothe ngisaba ukuthi izothiwa sesifuna ukuthi uKhongolose abuyele esikhundleni ngomhla ka-4 November sengiqale ngiyakhankasa. Ngabe kuyayilimaza loo nto ngokukhumbula ukuthi kunemali ebesiyikhokha sikhokhela ama-private sector ekutheni bahlayele abantu. Lowo ma-millions uma sekuthiwa siwa-divert sengaqhubeka sakhela abantu abaningi. So akulona iqiniso eliphelele. Uma ngabe khona abakwenzayo kusuke kuyiphutha, kodwa ngicabanga ukuthi-ke eThekwini naKwaZulu Natal national uzobona-ke la esifundazweni sethu bazolokhu beqhubeka. Yabo njengoba ngisho kuzofika umongameli kufike nominister, sasihlele ngonyaka ofile lo daba lokuthi bazoyivula ikhonyopa umsebenzi wabo. Akhona-ke nama-project anjalo emgaqweni, uthola ukuthi umgwaqo omkhulu kuzoba ngcono uvulwe uminister waka-transport, noma uthi mhlambe siwakha ngokuhlanganyela noSANRAL mhlambe njengenquthu nje le ebizwe ngesilo esesihlaleni indulamithi yamakhosi, ukuthi lo mgwaqo uma usewuphelile lo nyaka kuyobe before election kuyofanele uvulwe lo mgwaqo ngoba uyinhlonipho enkulu, kodwa uzobasiza kakhulu abantu basenquthu nakhona ukuthi sekuzoba sekuduzane nendaba yaseSandlwane kuyoba lula. So injalo indaba ye-development ukuthi basuke bezoyikhulumela abantu, kodwa ngicabanga ukuthi ngeke siyeke indaba yentuthuko ngoba sithi hayi siya kuma-election ngoba zongasivoteli kwakona lokho. Kungcono siwenze umsebenzi. Ukhumbule-ke phela ukuthi thina sasibekwe ngo-1912 kwathiwa nje siyokhulula abantu. Le mzamo esiwenzayo umdala ngale u-1955 kwathiwa kufanele kube khona izindlu, kube khona nokuphepha kwabantu. Sesokuyeka yini uma kuthiwa khona ama-election ka-2026 okwakuyinto vele okwakumadiba mengena esikhundleni uthi mhla ngaphumula ngokwanele kuyosho ukuthi akekho umuntu ozongakwazi ukuthi avaleke eklinikhi kufanele akhokhiswe, nasesibhedlela noma isesikoleni, noma uthola ukuthi akakwazi ukuthi angene ey'ndaweni ey'thile zombuso ngoba akanayo imali. So kusho ukuthi umzabalazo wenkululeko kazwelonke uyaqhubeka uya phambili, ngeke siwuyeke-ke. So siyithunywa thina sabasebenzi babantu, ibona abavotela ukuthi akube khona ushintsho. Kufanele sibalethele ushintsho noma liyana izulu noma liyaduma noma kubalele noma khona ama-election asizokwazi ukuyeka. Ukhumbule futhi thina ukuthi umsebenzi wethu njengoba siku-7 term nje lo wa-national nowa-provincial ozuphele ngo-2029 awucabange mase kuthiwa usesifundazweni ukuthi umile ulinde ukuthi akudlule local government. So beyisho njalo Mahlase, Bhovungane, Mtsikizi, Umlomo Ubovu, udaba lethu lunjalo ngakwelethu side. Mbukeli loyo bekusiboniso Duma novela lapha KwaZulu Natal obhekele umnyango wezokuhlaliswa kwabantu, kanti bekhuluma kabanzi-ke ngalabo bantu abasethe bahlomula ezindlini kahulumeni nokwakuyisulu ezayikhahlemezwe yikhukhula zangoMbasa ka-2022.